Jesu Kristu inkosi. Siyabonga ke kakhulu, sebefakazile abantwana benkosi bemilanga phambili. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Siphinde sibamukele abasanda kungena nasebebe sebengenile, seyiqalile inkonzo. Siyabonga kakhulu, siyabamukela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. IPomeroy ngibona, ngiyayibona naya khona neNewcastle abazalwane. Ngiyacela ukuthi engingabashongo bangixolele ngoba angeke nginazi nonke. Kodwa nje baningi abazalwane bakhona, ngiyababona, siyababona. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ubathintile wabaletha ngomsa wakhe. Unenjongo ke nathi sonke namhlanje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyadlula ke nohlelo lwethu, ngiyacela kukhona usisi ozosipha inkondlo, usisi uSindisiwe Ntuli. Ngiyacela eze ngaphambili ngokuphuthuma. Jesu Kristu inkosi. Wanele bonke, wonele.